njengoba sikhuluma ngokuthi be patient with yourself and work on yourself, my brother. You know, sithi kuwe ngamanye amazwi zakhe. La ubona ngathi umosheke khona, you know, ukhora zakhe. Akube nguwe ozakhayo. Uyazi la umosheke khona. Awukuzakhe lapha. Uzakhele wena. Awuke uthi uma uzakha uzakhele wena. Zakhe bafo uyazi la ubhidlike khona. Nala umosheke khona. Mhlambe nenkinga yotshwala, nenkinga yokulwa, nenkinga yokumosha, nenkinga yokudlala ngemali, nenkinga yokudiza, yadiza. Ublessa. Wenza lezi zinto lezi zabo what is this finance, what is this, what do they call this nonsense, girlfriend allowance. Zakhe bafu, zakhe, ngoba uma ukhona ukuzakha uzokwazi ukuzakhela. Zakhe ukuze ukwazi ukuzakhela. Ngoba umuntu abambiza ngozakhela mali mlandela kahle igama, uyazakhela umuzi wakhe, azakhela umnotho wakhe, azakhela ilegacy yakhe, azakhele ama-riches wakhe, azakhele yonke into kube ngeyakhe. Into ozakhele yona kunzima ukuthi ungathathelwa yona. Uma uzakhela uyakwazi ukuzicabangela. Uma uzakhela uyakwazi ukucabangela lokho kwakhile ukuthi akumele udlale ngakho. Makuyimali wakhe, umnotho wakho, you know, umuntu mawuzakhela uyazi ukuthi umuzi wakho kufanele ungangeni noma ngabe yini, ube nesithunzi. Uma uzakhela uyoyihlonipha leyo nto ozakhele yona, ngoba wenzani, waqala ngokuzakha, therefore wasoyakwazi ukuzakhela. Okwazi ukuzakha uyakwazi ukuzakhela, but owakhiwa ngomunye will please you, will uyozuhamba emhlabeni pleasing that person. Ngoba kuyoba namagama athi, uyawazi amagama athi unjenje nje, ingenxa umuntu akhombe yena, ingenxa ya ek. You will bend even when you have to stand up. You will jump even when you have to be seated empilweni yakho. Uzoba robot, kube ne remote, because someone built you, because you couldn't build yourself. Therefore they will somehow own you.